Uvula i-tin bread, uthola isinkwa singekho, ungazi ukuthi uyodlani. Ingane ziyabuya esikolweni. Abantu bayahamba beya kugodi beya emakhaya. Unusizi inhliziyo yakhe ishona phansi, unomumo, inhliziyo yakhe ishaya kabuhlungu ubusuku nemini. Uzibona ngathi uyintandane, uzibona ngathi ulahliwe ngoba akekho umuntu okwazi ukuthi wakusize wena, akekho umuntu okwazi ukubhekela. Ubeka imali uthi uzama ukuthenga umuzi, kodwa umuzi namhlanje ubekuthi kube namhlanje awunawo. Ubeka imali uzama ukuthenga imoto ukuze kube namhlanje imoto zakho ziyashayisa, awunayo imoto ekuyakho, uphilile. Uphila nge-hand to mouth, uphila ngokucela. Uyasebenza kodwa emsebenzini uvuka nje ngoba uyayifoster, akusavumi ukuthi usebenze, uyofuza ukuye ukusebenza. Kodwa ngoba uyazi ukuthi ayike into enye ozophila ngayo, uyayifoster. Umama, ubaba, sesifisa isikhathi sakho ukuthi uyekele umsebenzi, ufuna uthatha umhlala phansi, ukhathele, ufuna ukuphumula, amathambo namandla aqamba abuhlungu ayakenketha usuku nemini. Ufuna ukuhlala phansi kube khona into ezokuphilisa, uyekele ukusebenza, sewusebenzile, akusavumi ukuthi uphakame emsebenzini. Umkhunda beyiziza uthi njengoba ku-Good Friday uzovala, uzoya emaholidini, emsebenzini wakho mabaqine nabo. Thatha isiphakamiso esizokuyenzela imanga. Uzovula ibhizinisi noma ngabe iliphi. Isiphakamiso sibe sesiyenza lokho ozobe ukuthengisa noma lokho ozobe ukwenza ukuthi ukuphile kudlodlobalele. Ngeke ugeje, believe me. Noma ngabe ungathengisa ama-ice, uyoba nemali le endlula lebo uyohola usasebenza lapha emsebenzini wakho. Uvuke ekseni noma ungafuni ngoba uzophakanyisiwe. Lokho ozobe ukwenza kuzophumelela ngoba ubungakwenzi wena uwedwa, kodwa ubokhashwe amandla wemvelo ukuthi uyisiphakamiso. Ngamafuphi ke abantu bakithi, isiphakamiso siku Good Friday special. Level 1 up to level 5 uyatholakala ngo-10,000 rand. Uyayikhetha ukuthi ufuna siphi. Uphakanyiswe, ibhizinisi lakho lenza elincane lozamayo liphumelele. Isiphaza shop sakho lezi nkosi yami ustoke kodwa ungaboni ukuthi profit engakuphi, akuphele konke lokho manje. Awube nesiphaza shop esikhulu, ube nongadla, ube no Shoprite endaweni yangakini, ube nesitolo esikhulu esothengisa yonke into edingakalayo endlini. Ungathengisi ayikho. Makuphela ukuhlekwa abantu, makuphela usizi, makuphela ukulala ukhala ngaso sonke isikhathi, makuphela ukuyisola. Yamacala yithi nayisi special esikhulu sa Good Friday only for 4 days. Ngoba umuntu ufisa ukuphila makasondele. Ngiyathi lika mina ngizinkinga ngesixazululo engekho. Kuzibe khona inkinga, kuthi khona isixazululo.